What's up, YouTube? It's your boy TS Hanover in Kunitana Ngani. I'm taking a Kenny Tanara video with another. What up, it's your boy Mac, you know what it is. Yo, followers and subscribers. I'm your boy Sim, you can find me on IG. So guys, today's video we are shooting a prank call. I'm trying to smash injalo trying to smash but ngizoyibona if like this hlala kule video ubukele and do not forget to subscribe and share. Let's get to the video. Me, I'm doing good, doing well, doing better. I got my shit together. I took it to a whole nother level. Now they wanna stay under my umbrella. I was gonna let my success be the weapon. Now I think it's time to fight the venom with the venom. Yeah, I'm better. She said it when I met her. Hello. Hello. Tawang kulma noban. Kulma noban. Umizo. Oh, hi. Ukuluma noban. Skipani. Ngakusana. Skip yazi. Umangele nje bengifonela namhlanje. No, bengicakekile ukuthi ubani lo phone naye. Ngisho lelo enye number yami le. What are you saying? What are you saying? What is he saying? Number yakho enye. Mara muslayibhala ukuthi given. Ngisho le ish. Angitholi ukuthi kenzakaleni but ngizoxoxela story sonke. Okay, uthini? Ish. Ukhalele kungibona namhlanje. Namhlanje? Okay, cousin yami. Like ish. Ngivukele. Ngiyangizwa. Ngiyakuzwa. Ngithini? It's okay. Mawe nothini? Hey, there's something. Ngivukile. Huh? Umalume uvukile, ngenze. Bani plan? Iplan elinjani? I don't want to involve you. Why? I don't want to involve you. Ngisho ngisiza. Yeah? Kahle hawu. Uzolehlisa. Uzolehlisa. Yeah? Isikhathi. Uzoza nini manje? Angizi. Ngiwana mu. Shuthi congratulations ke. What? Bro, what are you talking about, man? Ngiyakutshela ukuthi uvukile. Manje mayivukile. Maye lapha kule laptop yami ngiyacheck lapha ngibona izithombe zakho ish. Ngavuka wena. Yeah. Stop it. Get some help. Ngisiza ngani? Kanti asizani mina nawe. Ngisiza ngezinto esomni. Hawu. How in? Izandla zagezana. Izandla zakhe Yeah. Tatwenza YouTube prank angisho. Angihleki yabo vela ngihleki vela.
Okay. Serious, that's why bengafuni ukuyitype ngifone ngiwani. Yazenzani ne? Sebenzisa isandla sakho sikonoma. Singikhathele. Ukhathele? Sorry Shem. Cela omunye umuntu musi. Serious, okay ngizokufonela wesitshintsha umqondo ngiyakwazi vele dlala so ngisho. Angidlali angiwenza amanyalo ngiyamasimba into lengitshela yona. Yazi watshela ukuthini? Watshela ukuthi ukhokho akawayenza amasimba lawa angegeze and yehla. Ngitshela bobani? Ngitshela lento yakho. Ngizokufonela. Sharp. You. Prank baba ngidlala prank. Nanandela. Hey, bro, Makwaza, no, not Makwaza, no. It's Hello. Yeah? Hello. Hi. Unjani? Ukhuluma noJunior ne? Ukhuluma noJunior. Ukhuluma noJunior. Ukhuluma noJunior. Ukhuluma noJunior. Uyangizwa? Hello. Ngithini? Ukhuluma noJunior. Bani Junior manje? Wow. Yeah. Yeah, so like mfiti ifuna miphukile and stuff yabo. Ngifuna ka given ngiba. Yeah, ngithema ngibheka ama picture wakho mfiti. Oh my God. Wait me about pin noma phone calls angawazi. Hello. Hello. Njani? Yazi ukuthi ukhuluma nobani? Yeah? Yazi ukuthi ukhuluma nobani? Ukhuluma noSimphiwe ne? Yeah. So, nendaba la yabo. In fact, into eyenzekayo currently. Yeah? Into eyenzekayo currently ne? So, wangajika rasa la ukho. Okay, mara sikho lapha. So, umalume uvukile ne? Yeah. Shimaye uvukele wena. Maye wena uthini? Maye wena uthini ngalokho? Angazi ukuthi ngizwa. Ngishayile round. Mini. Ntamba. Oh my God. Wow. Maso. Inhlekazi ngoba vele ngiwane. My. Oh. Uzuzoyilalisa. Okay. Stop.
Hello. Come back. Azike spy again. Nangiphathini my girl. Iphathini. Awazi. Yava as in like my so. Hayi, manje ngiyokorabha bese ngiyogeza bese ngiyahamba. So my on some crazy shit, ne? Shimai since ngivuyile, ne? Yeah. Shimai rereng yam shimai ivuyile. Shimai angazi ukuthi wena uzoyisolva kanjani mara ngathi kudingeka wena lapha. Kuphi? La ekhaya. Mina ngizoyenza kanti. Uzoyilalisa. Ngiyahlanya wena. Ngiyahlanya njani? Uyahlanya wena. Angihlanya. Angihlanya. Ngiyelalisa njani into yakho? No, uzozibonela. Ngiyahlanya wena give. Uzozibonela mus. Mara give uyahlanya wena. Ufuna ngenzini manje? Uzoba strong chef. Man, last option yami. Yo. Man, beli last option yami. Give uyahlanya wena. Noma bengajoli ngiyokutshela ukuthi uyahlanya. Ha. Ngiyahlanya. Man, serious man, yabona na mic vele mic vele bheke north. Give. Mina ngumngane wakho. Yeah, mara musi now bayaheva musi abangani musi. How? Hayi mina give hayi. Ngoba amara. Umsesakho mina. Yo, man wayimosha man. Man mara bheka Anye Give tima. Umsesakho mina. and ngiceda nokubhisa zakho gawo. Give tima. Mina ngumsesakho and ngiyajola. Mara mani bheka awusisekudisha amathuphe bese nefuruthi yabo. Khule down man. It's hungry yo. Komor. Komor. Ay, ngikhathe. Shem. Uzoba strong. Ngikhathele. Mina ngumsesakho ngiyajola nje and umuntu ngiyangitsala. Okay, sharp. Mara kunastress man sengenza so man. Man seyizo lezi. Idala kuyizo give. Man yizo lezi. Okay, amara sha. Uzoba strong shem. Man be we last option now. Mina give ngiyazi frustrated nan mara hayi mina. Man Ungakomela umcabange give. Ungakomela umcabange. Kuyama bese ngicaba ukuthi umuntu oseduze yabo. Nabo ungakomela umcabange. Ngoba Ornyize lapho mina. Musesakho mina. Ornyize lapho mina. Uzoyenzani? Solve fast. Give man jokes aside. Serious ngidlala. Yabo, ngihleki futhi. Wena uzoba strong. Uzoba sharp. Awa mandi man. Man. And futhi ngimoshela isikhathi kumele ngikorabhe babayi.
Sharp. Ngisesakho. Ke le sister nna mfana ka 10 time ka Tom Tiger. Excuse. Sonke la thola makhwe ngaphandle kwalo. Malwero ba ngoyichiri akido. You so guys, Vele ya ropa lo. please subscribe for more videos like this. You know, Ngithola. Yabona muzisi ngamabhanga. swara Bang after bang. pepper subscribe mo braga. Answara. Cha. What? Phela athi sasibukela ifuna subscribe. Subscribe wena la. Subscribe no share lelo. Wena. Nakho no. Yandala. Anyways. Guys. Yeah. And comment. Road to how many subscribers? 20. Shoot down 500. 20k ne? 20k. Road to 20k subscribers. 2K. Wow, man. 2k. Yeah. Road to 20k subscribers. Like, share, comment, and subscribe. You know what you do. Shop.